Sinibingelele siphinde sinamukele emakhaya TV. Yonke lemizi iney'nkinga zayo. Nawe uhlezi lapha ekhaya kini khona iy'nkinga zakhona. Nami ekhaya khona ezakithi nakwamakhelwane banezabo. Okumhlungu ukuthi la emhlabeni sesaphila kabuhlungu ngoba umuntu ukhuluma iy'ndaba zabantu ukuze ezibe zakhe. Kodwa namhlanje azizile ukuzoxoxa ezami. Azizile ukuzoxoxa ezakho mbukeli. Sizoxoxa ezana ngosisi. Okumnandi sisi lekhaya sixoxe iy'ndaba zamakhelwane. Nawe ngeke usitshele ngey'ndaba zasesigodini sangakini noma ezasesitradini sangakini kuya ngokuthi uhlalaphi. Uzositshela ngey'ndaba zakho ngqo. Sikubingelele siphinde sikwamukele emakhaya TV. Ngiyabingelela nami bhuti. Ngiyathemba ukuthi niyaphila. Yakona inkinga nginayo. Inkinga yami inzima kakhulu. Inzima and angazi nokuthi fanele ngiqale ngakuphi. So ngibe umuntu okhulele emakhaya. Emakhaya mengikhula ngihlala noma wami obekade ukuthi ushadele eSithenjini. Ezisazi sonke ke vele ukuthi isithembu angeke uzohlale nje kube ukuthi urelaxile. So kuthe nje ekukhuleni kwami ezinye izingane lezi zakwethu mengibona ukuthi ziyaphumelela. So mina izinto mezingahlangani kanti vele nomama lo uma wami ongizalayo uyayibona lento le. Kuthe kusuka ke wase kuba ukuthi uyangenzela nami izinto ezibe kumuntu othanda kakhulu imithi. Wangenzela ke ukuthi nami ngikwazi ukuthi ngibe right. Noma kwesinye isikhathi ubenza izinto bengibona ukuthi zero ngazosiza mina ngedwa cause umekwazi ukuthi aphinde enze izinto ezibe ey'nganeni zasekhaya. Kuqhubekile ke lokho ngathi nje sengikhula sengimdadlana nje impela. Kwathola ukuthi kukhona ubhuti ongibonayo wangithanda. Kwacaca nami ukuthi ngiyamthanda. Saqhubeka ukuthi siyaliphusha uthando lwethu. Kuthi nje sithandana nje kamnandi, kumnandi nje. So ngase ngiyathola ukuthi uyajula khona umuntu ajula naye. Ekujoleni kwakhe naloyo sisi loyo akuzange kuze kungiphathe kahle lokho. Akungiphathanga kahle ngempela. Kwawukuthi vele ngumuntu vele nami okwazi ukuthi axoxe nomama. So ngase ngiyahlala phansi noma ngamtshela udaba lami ukuthi hayibo yazi ma kwenzeka into kanje. Umama ke ngokwazi kwakhe ke kwawukuthi vele uyabona ukuthi fanele kwenzeke njani ukuze le ndoda le ngizoyiwina igcine ibe ngakumina. Okay, wangenzela ke into engimele angenzele yona kwawukuthi usisi lo ngimshaya ngesichitho. Ngimshaya ngesichitho usisi ukuthi kwenze ukuthi baxabane. Like nje mengabe kuwukuthi maybe ndawonye kuba ukuthi uma ngabe ukuthi sebeyaqala ukwenza izinto zabo zabantu ababili kuba ukuthi lo sisi lo avele kuba ukuthi angene ngama-period same time. So ekwenzeni kwami ke lokho kwawukuthi vele kuyaphumelela because bagcine sebehlukene nobhuti lo okungowami. Saqhubeka ke sathandana nje kwakuhle kwamnandi. Kuthe ekuhambeni kwesikhathi
ngathola ukuthi no, lo muntu lo uya-cheat-a futhi. Ngabona ukuthi no, ayingangami. Kumele futhi kube ukuthi nengenza something ukuze ezogcina engowami. So ngaphinde futhi ngabuyela kumama. Mengibuyela kumama, wangitshela uma uthi no, yazini ngizokunika umuthi-ke manje ongcono ozowusebenzisela kuye ukuze ezokwazi ukuthi nje avele nje akulobole straight. Okay, umama-ke wanginikeza-ke leyo muthi-ke. Akuphelanga nje zinyanga engaphi bafika abakhonga ekhaya ngazolotsholwa-ke. Mengilotsholwa-ke kwawukuthi-ke vele-ke ngiyahamba-ke ngemzini wami. Kodwa noma sengifikile emzini wami ziningi izinto ezenzakalayo. Like ngazi ukuthi manje lento le isisegazini kumina. Before umama kuba ukuthi unginikeza lo muthi lo, ikhona into anginikeza yona wangicabangayo ezokwazi ukuthi isebenze kulo bhodi lo if ukuthi ngilala naye imise iyahlala kuye, kuba ukuthi ubona mina as umuntu ongaba umama wasekhaya. Manje ngokucabanga kwami ngiyabona ukuthi no, lento le i-wrong kakhulu because manje sengiyenza nanoma ikephi. Mengibona nje into ingangiphathi kahle, sengiyaba noma mengabe ukuthi ngibona umakhelwane mhlambe kukhona into anayo, noma ngiyabona ukuthi no uyaphambili, uyaphumelela, angisakwazi ukuthi ngibe naleya nto leya yokujabulela omunye umuntu mengabe ukuthi khona into enhle ngayo. Sekufanele futhi manje ngihambe ngiyolanda umuthi kuba ukuthi ngisebenzisa umuthi lo muntu lo ukuze ezokwehlela phansi, engayi indawo nje angaphumeleli. Manje angisayithandi lento eyenzakalayo, angisayithandi. Engangokuba ngisho noma kungathiwa umyeni wami ngiyabona ukuthi no, cause ziyaba khona iy'nsolo ukuthi ngibona ukuthi no, lo muntu lo angathi sekhona le bona khona. Cause uma wami wangitshela ukuthi awukwazi ukuthi uvele uhlale nje mengabe umenze something umuntu, fanele uvuselele. So noma ngibona ukuthi no, angathi lento le kubaba isiyaphela, kuba ukuthi manje fanele ngiphinde futhi ngiyofuna umuthi ukuze ngizoyivuselela. Ngiyaxolisa nje ukuphazamisa sisi wami, ukuthi ngifuna ukuqonda since usukucacisile ukuthi awusathandi and lento iyakhula ngokubuka kwami ngakuwe, sekuyinto engathi sekufanele uyenze non-stop. Ngifisa uku-understanda isimo sasekhaya since ushilo ukuthi bekusesithenjini. Umama usakhula, wake mhlawumbe wambona esebenzisa umuthi, noma ubunazo iy'nsolo zokuthi umama ngathi unokuphatha imithi emibi, noma ekugcineni khona into engiyaziyo, akekho umuntu othanda ngomzali wakhe. Ngisho abantu bengakutshela ukuthi uma wakho uyathakatha, lokho kofika kabi. Ngisho mhlawumbe kuthiwa uyazi lokho kusemntwini, human nature. Singabantu asifuni ngoma wethu, kodwa kwake kwenzekani ukuthi mhlawumbe usole before ngiqala eze kunika umuthi wokuqala nje? Ngathini, ngisemncane into engangayinakile, kodwa ngathi ngokukhula ngabona ukuthi no, umama njengoba ngikhulele esithenjini, mengabe kuwukuthi unento angayiboni kahle ngala kamama omncane,
wayeke athumele mina cause vele sasidlala sindawonye. Uzothumela mina athi ngihambe ngiyonikeza usibanibani into ethile. Kuba ukuthi-ke izinto nje ziphambana kanjalo. Kwawukuthi mangabe sengiyakhula ngasola kona ukuthi no, umama there is something wrong ayenzayo. Kodwa ngingeke ngize ngikwazi ukumconfronta because mdala. Angikwazi ukuthi hey ma yini uyathakatha noma kwenzakalani. Kodwa kona insolo zazikhona sengithe ukukhula. Siswami, angikho kwiposition la yokujaja abantu noma yokukujaja, kodwa lo mbuzo ngicela uzwe ngomoya omuhle. Beside ukuganga ubaba wakwakho lo wagcina kulobola, abantu abaney'nkolelo ey'ningi, abanye bathi indoda iyabanjwa, abaningi yabo, abanye bageza ngey'washo nje nabo bayizamela imendo. So angikwazi ukukujaja, kodwa beside ubaba wasekhaya ukhona nomunye umuntu mhlampe owagcina usumsebenzisela umuthi omubi noma abantu phese? Yeah, ukhona. Usisi engangisebenza naye. Nje ngafika emsebenzini ku-right yonke into nje, umphathi wami engikhonzile nje kakhulu. So kwahamba isikhathi kwakhona usisi ofikayo emsebenzini. Ukuhamba kwesikhathi ngabona ukuthi no, isikhala sami nomphathi wami angathi sesithanda ukulentuza ukwehla, ngazuthi usethanda lo sisi lo kakhulu. Ngenxa yomona-ke ngokuthi ngiba nomona ukuthi oh no, manje angisenayo indawo la kumphathi, kwawukuthi ngiyahamba ngiyofuna umuthi. Ngase ukuthi vele like lesihlala khona lesidlela khona lesidlela khona siya ngokuhlukana. Vele nganguphethe umuthi ngahamba kuqala, kwawukuthi ngifika kule ntuzane esikhwameni sakhe ngamfakela something ezokwenza ukuthi kube ukuthi uyagodluka. Ugoduka emsebenzini noma ugoduka emhlabeni? Ugoduka emhlabeni. Okay, so khona into engingayi-understand ngobuthakathi. Mhlampe uzongilapha namhlanje. Mase uqala usebenzisa umuthi, obviously sisuke siney'nhloso, but kuba khona ukuthi lento engiyenzayo i-wrong, or usuke esinye ispirithi whereby awukho aware ukuthi wenzani, or usuke uyicontroller wena, or isuke zikhona izinto ezikucontrolayo. Because iningi ama-theories ney'tori ezizokuthakatha. Abanye kuthiwa bayandiza, abanye kuthiwa bagibela iy'mfene ebusuku. So mina nginokuyibuza ukuthi lowo muntu emqondweni suke ekuliphi igiya, kodwa ngithemba ukuthi wena uzosho ngokwakho kusuke sekwenzakalani mase uqala usuthi okay ngisebenzisa lo muthi ngesizathu esithize. Eqinisweni nje mina ngesingami, cause ngumuntu kahle mina ngumuntu onenhliziyo enhle, ngisho kanjalo. Ngathini ngajikwa umama cause ngabona ukuthi no, shuthi ukuze uzothola something kumele usebenzise umuthi. Ngiyaba nakho lokho because ngumuntu ukuthi no, lento le engiyenzayo i-wrong komunye umuntu. Kodwa manje ngoba ngisuke ngifuna leyanto leya engiyifunayo, kumele ngigcine sengusebenzisile umuthi.
Hayi, ngiyakuzwa sisi wami, ngikuzwa nje kahle futhi ngicela wehlise umoya ngoba ngiyabona ukuthi usuthanda nokukhala. Ngiya-understand futhi ukuthi unenhliziyo enhle ngoba ukube awunayo inhliziyo enhle ngabe awukho la futhi ngabe u-proud ngezenzo zakho. Yabo. Umuthi-ke mina ngiwazi nokuthandaza futhi angikwazi. Kepha ababukeli bethu bakhona abafundisi, bakhona iy'nyanga okhokhovula, mhlampe nabathakathi bakhona bayasibuka. Ngoba phela ezinye iy'nyanga ziyalapha uma ufuna ukulashwa, ziyathakatha futhi uma ufuna ukuthakatha. Mhlampe futhi bakhona abantu abayithola besesimeni esinjengabo, esinjengesakho, baphuma. Mhlampe khona abantu abazi umuntu osesimeni esinjengesakho walithola usizo. Sizocela ukuthi futhi abantu besisize ngembono ukuthi mase kukanje kwenziwa kanjani ngoba egcineni singabantu abansundu indaba obuthakathi ihlezi ihamba phambili. Nje kuyathakathwana umuntu uhlezi ethi uthakatha umakhelwane, uthakatha uma wakhe. Kuningi engingazi ukuthi nami ngingakuthini. Kepha siyesithemba abalandeli bethu thina kule show sisi ukuthi yibo abasinika ixazululo. Kodwa ngithanda ukuthi bazi from emlomeni wakho ukuthi wena since usula ekhaya ufuna ukusizakala kanjani. Engakucela nje mina ukuthi mengabe ekhona ongangisiza like ukuthi noma ngabe umkhuleko noma ngabe enye inyanga ingisize ngokuthi kube ukuthi lento iyaphela egazini kumina because ngisola ukuthi njengoba ngasho kade ngisho ukuthi umama kuningcabo angicaba zona. So angazi noma leyo nto lo isisegazini yini kumina ukuthi vele mina fanele ngibe nje ukuthi ngikhule ngibe umthakathi nje ngilandela nje enyathelweni zakhe. If kukhona ungakwazi ukunginikeza something ezokwazi ukuthi ingisize ingigeze ukuthi nje ngiba clean ngibuyele nje esimweni sokuba umuntu nje onormal onenhliziyo enhle nje njengasekuqaleni. Khona ingoma engisaye ngayizwa ethi uhlanyo ligezayo luyaphuza ukusizakala. Kepha nawe ukube ugolozile awangalibona into errong oyenzayo usizo ubungeke ulithole kodwa ngoba usuphakamisa isandla futhi enhlizweni yakho ngoba sekuze kwakhona ukuthi awusayifuni lento ngicathi istep sokuqala esihle kube yiso leso ukuthi uphakamisa isandla uthi angisayifuni lento. Cha, ababukeli bethu sebesizile ezitorini eziningi esesibe nazo imbono yabo siye sithathe ngokweqiniso ngoba abanye baqhamuka nezixazululo zangempela ezisiza abantu abaningi. Nathi ke sobe sizama bakhona abafethe ngibaziyo abadila kakhulu ngeinyanga, bakhona futhi abadila kakhulu ngabasonto namasonto sokuxhumanisa nazo izinyanga sixhumanise nabafundisi ngoba ngicathi iyona ndlela eright yokuthi sitheklishe lenkinga. Cha, okwamanje ngizocela ukuthi sivalelise sisiwami ngoba ngiyabona nomoya wakho usuke elinye izinga. Ngizocela ukuthi sivalelise kubabukela emakhaya, sibathembisa ukuthi solalela imibono yabo siphinde siqhubeke nalolu hambo sisi simise endaweni esicathi izona ezi-right angathola kulo usizo. Okwanamhlanje ngicela sivale le episode le ngoba nami iyangilimaza ngoba kunzima ukubuka umuntu omama ekhala. Engingakusho nje ukuthi cha bafowethu